Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibandlu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Uyamangalisa. Usidinile salibona usuku lwanamhlanje. Usuke wambonga nje. Ngiyabuza, usuke wambonga yini? Abanye basesibhedlela, kodwa wena ukhona, uyaphila, uyahamba, uyakhuluma. Abanye baqhunywa i-oxygen abasakwazi ukuphefumula, kodwa wena ukhipha amandla uma uphefumula, ubona ngathi kuyazenzekela. Abanye bavula amehlo abakwazi ukuwavala, abathandi noma basabona zivulekele, kodwa wena uyakwazi ukuwavula, uwavala, ucwayize. Bayathanda ukukhuluma, abakwazi ukukhuluma. Bathanda ukukhuluma izandla zikwazi ukunyakaza. Usuke wambonga yini uNkulunkulu namhlanje? Umbonge nje, umnike udumo ngoba lungolwakhe lumfanele. Izinto esizenzayo ingoba uyena osinikeza amandla. Asho umpostoli Paul lapha kwabasePhilippi chapter 4 verse 13 athi nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Hayi bafowethu, asenzeni konke ngaye osiqinisayo. Uma wazi ukuthi ukwenza ngoba uqiniswa, ngeke ukwenze okuronge, ngeke ukwenze okungalungile, ngeke ukwenze okungcola, ngeke uwenze amanyala. Uyowuphatha kahle umzimba oyithempeli likaMoya oNgcwele. Ngeke uhambe ubhabhalala nje, ngeke uhambe ulala nje ngalo mzimba, ngoba lo mzimba uyithempeli likaMoya oNgcwele. Uyothatha iy'nqumo ezifanele. Thina singabantwana bakaNkulunkulu sabe kuphawu olunguMoya oNgcwele. Ngakho ningamdabukisi uMoya oNgcwele kuze kube lusuku lokuhlengwa kwakho nokuhlengwa kwami. Hhayi-ke, bekuyisibingelelo leso, yabingelela nje babunzibandlu, yanithanda ey'ndaweni zonke. Sibonge kakhulu engathi izinto ziyahlangana ngokusho komndeni wakwaNgidi esizoya kuwo kwesakwamthethwa ngesonto. uNkulunkulu esasidinile. Hhayi ngathi izinto ziyahlangana. Ngibonge kakhulu abaphumelelayo. Ngibonge kakhulu asebeshilo ukuthi bayeza. Siyakholwa-ke ukuthi ayizoshintsha inamba ikhuphuke ngoba konke sekwenziwe kulungiselelwe abantu abasho izolo ukuthi bayeza. Hhayi abasho namhlanje. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Bafowethu, ngesonto sihlanganeni khona. Kusasa ngoMgqibelo ngokudinwa inkosi ngisesikoleni. Bayazi-ke abaziyo, ngizobe ngisesikoleni kusasa ngokudinwa inkosi. Ingibekile laphaya inkosi. Ngenza umsebenzi wesimangaliso omkhulu ngendlela emangalisayo esikoleni seBhayibheli okuthiwa i-Holy Nation Bible College International. I-Holy Nation Bible College International. Hhayi-ke, simbongeke uNkulunkulu, simbonge, simdumise ngoba uNkulunkulu ezintweni zonke. Kuyakuthatha ukuphosela ungacabangi khona. I've never thought ukuthi ngelinye ilanga ngangiwazonda kangaka ama-Bible school, ngiyoba uthisha e-Bible school. Ngangingakwazi lokho. Kodwa indaba ngangiwazonda lento okuthatha iy'nto zabantu ongenalo iqiniso lazo, ukholelwe kuzo. Bangitshela kwathi ama-Bible school kuyabheda, bekho abantu abasindisiwe. Othisha bakhona bayabhema, othisha bakhona bayaphuza. Lokhu abakwenzayo bakwenza ukuze bathole imali. Angikuphiki, kodwa eHoly Nation bothisha bakhona basindisiwe. eHoly Nation siphakamisa inkosi yethu uJesu Kristu. Sithi uJesu Kristu inkosi eHoly Nation. Noma bengesho njengoba ngisho exactly, kodwa uJesu yaphakanyiswa njengoba uJohn chapter 3 verse 14 esho ethi njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuba yilona loyo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakathi. Asiphakamiseni uJesu bafowethu. That is the only reason why we are here on earth, just to lift Jesus Christ up. Simphakamise, simveze ukuthi uyinkosi ebusayo, uyinkosi ezobusa ingunaphakade. uJesu Kristu inkosi. Madoda, ake ngithandaze. Ngizoze ngihambe kakhulu ngingakayi
ingakayi kumoya ongcwele nomdali wethu. Ake siguqeni, sithoba amakhanda, siguqe, sithi mkhulu yena, uyababazeka yena, wembetha amandla njengengubo, wembetha inkazimulo, wembetha ubukhosi, unguyise wokukhanya, wenza izindlu zakhe imshayo zibe ayibeke phezu kwamanzi. We mayi babo. Inkosi ayiqedwa, uhamba ngamafu, wenza inqola yakhe, hamba ngamaphiko omoya, wenza izikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo, ingilosi azenze zibe imimoya. Mina ngisho uJehova Sebawothi, owadala umhlaba, owuphanyekezeni, wadala izulu, walindlalisa okwengubo, wathuma indodana yakhe uJesu Kristu yazosindisa ezonweni zethu. SasingenaNkulunkulu, sasingenankosi, kodwa namhlanje siyisizwe esingcwele, ubukhosi bukaNkulunkulu, ubupristi bobukhosi. Hey, amthatha umuntu uNkulunkulu ongelutho amenze utho. That is the God we serve. Amthatha amenze utho. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ake sigoqe sithandaze. Hayi sengimshilo, sengimqephuzile kodwa ngimqedanga ngoba inkosi ayiqedwa. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda uNkulunkulu ngoba wena wangithanda kuqala. Anginaye omunye uNkulunkulu engamkhonza ngaphandle kwakho. Ngizokukhonza kukubi kunzima ngoba yikho into ezongihlukanisa nothando lwakho. Engicela kuwe Nkosi ukuthi ungavumi nami, umusa wakho ungavumi nami, ngoba ngifuna ukukukhonza kuze kube sekufeni. Ngifuna ukukusebenzela Nkosi kuze kube sekufeni. Ngifuna ukuliphakamisa iflag lasezulwini ngize ngingene ekhaya ezulwini until I exchange it for a crown. Oh uNkulunkulu wami, ngizosithwala lesi siphambano noma kunzima ngezinye izikhathi, kodwa ngizosithwala ngoba wena ungithembisile wathi uzoba nami. Namanje ke Nkosi, ngiyacela ngomoya wakho engcwele ube nathi kule nkonzo, uwenze umsebenzi ukuba Nkosi abantu bakubheke, bakubone, baphile, basinde, njengokuba babheka inyoka yethusi eyiphakanyiswe uMose, ababelunywe izinyoka basinda. Namhlanje ngiphakamisa wena Nkosi Jesu ukuthi abakubhekayo bazophila ukuphila okuphakade, bazokuthola ukuphila okuphakade ngoba okholwa uwe udlulile ekufeni, akayi kwahlulelweni, ungenile ekuphileni. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Mawukhuluma nezulu la uqeda khona uvela uphelelwa amandla. Njengamanje I'm weak. I am weak. Kuba njalo uma ukhuluma nezulu. Ngisho mina uma ukhuluma nalo likuphendula. Angisho uma ukhuluma nalo lingakuphenduli, lingakuboni nokukubona, lingakwazi. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu, siyambonga. Kube ngiyazenzela. Ngabe wonke umuntu osekhaya lezwi uzwa lento engizwayo. Ngabe wonke umuntu osentabeni uzwa lento engizwayo. Ngabe wonke umuntu okunoma yiliphi ibandla amkhonza uNkulunkulu ngobungcwele enze lento engizwayo. Wonke umuntu osemhlabeni jikelele, ngisho umhlaba jikelele, ama-billions abantu, ilimi ezingafani, mazingezwa lento engizwayo, zimkhonza uNkulunkulu, zihambe ngobungcwele, ngingajabula, ngingathi umsebenzi wami is accomplished. Kodwa-ke ngiyazi sengigagamela kakhulu, sengisho izinto ey'nkulu ukuphendula the whole world, but that is how I feel. Engikuzwayo njengamanje, angazi wena uzwani, kodwa engikuzwayo njengamanje angikwazi ukukufihla nokukubamba. Angazi, I just explode in spirit. Siyambonga uNkulunkulu. Ake sezwini lenkosi siqhubeka noMateyu chapter 5. Mawufundile uchapter 5 nochapter 6 nochapter 7, ngiyakutshela mina yongena ugijima ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu. Iweather yahlupha laphandle. La ngihlezi khona estudio 1. Makusebusika nje, okusebusika nje, ilanga lingena ngqo ngoba lihambela phansi likude.
so bese ngivala amakhethini. Njengamanje ke ngibona sengathi sekuthanda ukuba mnyama naso-ke sakhanya isithombe sami awusakhanya. Yabona mase bamnyamanyana kusho ukuthi ilanga selisithwa amafu. Mangabe sikhanya ilanga selishaya ngqo ewindini. Kodwa ngifaka amakhethini ke ngoba ngivele ngingaboni ngisho iBhayibheli ngenxa yokukhanya. Siyambonga kuNkulunkulu. Ngiyabadabukela abangayiboni lento engiyishoyo. Uzoyibona uma ubuka uYouTube. Ngena kuYouTube wena uthi Apostle Dr. S.D. Nsibande. Bese ke zizoqhamuka wonke amavideo akhe are very close to 4,000. Is it 4,000 or 3,000? Yeah, very close to 4,000 amavideo akhe. So ke uma ubuka inkonzo oyithandayo neya namhlanje uzoyibona zonke nje ngomsa kaNkulunkulu uzozithola. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Asingene enkonzweni sekuphele almost 11 minutes. Ngqo 11 minutes. Ake singeneke sifunde sesithandazile Matthew chapter 5 verse 14 kuya ku16. Nina nekukhanya kwezwe, umuzo wakhe entabeni ngesitheke, nomuntu kasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Verse 16. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Bafethu makukhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yethu emihle. Ngeke bayibone masingakhanyi. Uthola umuntu eselokhu echaza, imina engenza ukuthi, imina ade ngibeke ihlale esontweni, imina musu reporter, just do the work. Ayenza umsebenzi wena omuhle. Abantu bazomdumisa uNkulunkulu ngesikhathi sakhe ngoba yena uyakubona uzokuphakamisa. Musuhamba ushaya icilongo kade wenza ukuthi, kade uphubani ini, uhluphekile ubani kade uqala. Uhluphekile ubani kade umdonate kanje. Asishaye icilongo, yenza imisebenzi emihle ukuze abantu babone ukukhanya kaNkulunkulu baba ezulwini. Hayike asiye lapha kuLuka chapter 18. Ngathi siyangishaya lento yami. Kodwa ke ngiyamthemba uNkulunkulu. If ushuthi libuyile angiboni phela manje angithi ngivale ngekhethini. So ufuna ngiye lapha kuleya for siya-affecteka isithombe. Ikhanyisa la ngizofunda khona. Manje isithombe siya-affecteka. Alright, mangenze kanje kungconywana. Uthi verse 16, akakho othi esokhela isibane simboze ngesitsha nokuba asibeke phansi kombhede, kepha usifaka othini ukuze abangenayo babone ukukhanya. Verse 17, ngokuba kukho kusithekileyo ungayokuhlaluka nokuyisifuba ongayokwaziwa kube sobala. Uma sonke singayikhumbula lento, singayeka ukugada abefundisi. Gada umfundisi, angikwazi ukwenza ukuthi umfundisi uzongibona. Angikwazi ukwenza ukuthi umama uzongibona. uNkulunkulu yena okubonayo ke. Akukho kusithileyo kungekho obala. Yazi uze akhulume ezwini lakhe esengilikhulibele athi usihola ngeso lakhe. Manje uyaunderstand lokho. He leads us through his eye. Kusho ukuthi akuhola kuselefuna ukusakhona ngokubheka nje. Elinyiso leli. Uholwe yiso kodwa uba ungaliboni. Kuthi likhona lento eliyenza kumuntu akuthatha akuhole akusela efuna ukusakhona ngokubuka nje. Hawe madoda. Kodwa uNkulunkulu wethu uyasithanda. Yesu. Ubustop bese bento batonto khonto embezokuvelela. Akukho lutho luzokuvelela uphansi kweso lakhe. Akukho lutho kuzokuvelela ekuhola ngeso lakhe. Yekuvelelwe ilutho. Uyasihola ngeso lakhe. Uyasihola. So ke ngokuba kukho kusithekileyo ongayokuhlaluka nokuyisifuba ongayokwaziwa kube sobala. So asiqapheleni ukuthi yini siyenzayo. Ngoba siyabonakala ngosuku lokugcina ufakazi. Ufakazi uqobo lwakhe ngoba ubebona futhi uzokuhlulela ngeqiniso ngoba azokuhlulela ngakho ingoba he was there. Ubekhona lapho verse 18. Ngakho ke anobheka ukuba nizwa kanjani ngokuba yilona loyo onakho uyaphiwa, kepha lowo ongenakho uyakwamuka nalokho athi unakho. Indaba ke le esuka lapha emfanekisweni wembewu.
Kodwa-ke singifuna ukukhuluma nje la, bheka ukuthi uzwa kanjani. That is very important. Nakisisa ukuthi uzwa kanjani, ngoba ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa izwi likaKristu. Ngakho-ke qaphela ukuthi uzwa kanjani. Uma sonke emhlabeni besizozwa ngendlela efanayo uma sifunda iBhayibheli, ngabe ukukholwa akunambandela, ngabe sikholwa ngendlela efanayo, ngabe akuzondwana ukuthi leli abandla likhulu leli lincane, ngoba ngabe sishumayela into eyodwa sonke, ngoba sizwa ngendlela efanayo. Manje asizwa ngendlela efanayo. That is the big problem. Lithi-ke qaphela ukuthi uzwa kanjani. Umzwa kanjani uMoya oNgcwele? Uyamuzwa ukuthi uthini? Uyamuzwa ukuthi ufunani empilweni yakho? Uzwa kanjani? Ngakho-ke anobheka ukuba nizwa kanjani. Ibukisise lento ukuthi uzwa kanjani. Uzwa ngendlela uNkulunkulu akhuluma ngayo, noma uzwa ngendlela uSathane ahumushela ngayo ukuthi uNkulunkulu uthini? Ngoba phela uSathane umsebenzi wakhe is to translate. Uyahumusha, ayithathe lento ayise la izofitha yena khona, kanti ayidingi ukuhunyushwa. Ifuna ukuthi uyilalele bese uyayenza. Kuphela nje ilalele bese uyayenza. But uSathane is there to translate things azise kwi-language ethandwa uyena, akholelwa ukuthi nawe uzoyithanda. Then that is a big mistake. Uthi ku-Eva, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli? Uthi u-Eva, ehene ushilo. Uthi hayi, ingoba ubona ukuthi nizofana naye, ayeke nife. Wemaye, yambona uhumusha kanjani? Humusha izinto ngendlela yakhe, uthi ngeke nife. uNkulunkulu ubona ukuthi nizolingana naye, wasesibheka isithelo, sase siyanqaneleka. Uthini uNkulunkulu kuKhayini? Uthi isono sihleze emnyango, kodwa ukunqanela kwaso kukuwe. So isono asikho kuwe, sihlezi laphaya, but wena osinqanelayo, wena osidonsayo, bese siyeza-ke siyakufukuzisa, siyakusebenzisa. Owenza isono, uthi uJesu isigqila sesono, John chapter 8. Owenza isono uyisigqila sesono. Kodwa sona besingekho kuwe. Phela into ekuwena oyivumelile ukusinqanela inqano laso. Uze uphume ngewindi uya kumfana, uphume ngewindi uyolanda intombazane, ningene ngewindi ekhaya abazali bahlezi balele, wena kanti usulele nentombi emzini wabo, uyawungcolisa, uqalekisa. Letha lona ulale nentombi embhedeni wabazali bakho bengekho. Yikho izinto zingakulungeli. Isiqalekiso wasilanda ebuncaneni bakho. Isiqalekiso sokulala embhedeni wabazali bakho. Isiqalekiso sokubona abazali bakho bapopole benza inkonzo. Benza lento abayenza kwatholakala wena. Namhlanje useyiwatcha, uyayibuka, ulanda ikhesi. Yikho izinto zingakulungeli. Yikho izinto zingakuhambeli kahle. Ngoba usubuka umzimba womzali wakho, usubuka umzimba waphuma kuwo, kanti bekufanele ungawuboni. uNkulunkulu akasisize bafowethu. Kuneqalekiso esihambe siyixosha endleleni singabhekile singanakile. And the only solution to that curse is the confession of sins. Zivume izono zakho. Ngeke sisuke isiqalekiso ungavumeli izono zakho. Hamba upopolo ugogora, bantu besifazane begeza, bantu besilisa begeza. Buye usizodiscuss usibani ngimbonile unokungaka. Yini yona lo ikhulumayo? Manyala mani lawo. Uzophaphama esihogweni, phenduka. Mbuso wezulu usondele. Mbuso wezulu usondele, phenduka. Ngoba uyeza. Ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Uzohlukanisa amabele namakhoba. Awathatha amabele awafaka enqolobaneni izulu lelo. Bese thatha amakhoba awaphonse emlilweni esihogweni. Ngesikhathi amakhoba esha kukhona ukuqhuma okuzwakalayo.
amabele angavumanga ukuhlukana namakhoba, bazalwane abangavumanga ukuhlukana nokuhleba, bazalwane abangavumanga ukuhlukana nezono, bazalwane abangavumanga nokuhlukana nokuhlobonga, nokuphinga, ubufebe, ukuzilala, ukubuka iy'thombe zabanquni, pornography. Bazalwane abangazange bahlukane nalezo zono, siyaba-adorisha esontweni, sibabona bengcwele. Kodwa ngifuna ukukutshela into eyodwa, wena mhlawumbe usuze wayivuma izona ubonwanga. Ungamhleki oboniwe, ungamhleki oboniwe, ngiyakutshela. Futhi ungamlwisi ozithobayo oxolisayo, ngoba leso sono sinanyatheliswa kuwe. uJesu uthini kowesifazane obanjwe ephinga? Uthi mayivuka lapho kokugcina, sifazane bapha bamangaleli bakho na? Uthi wesifazane abakho, akukho noyedwa. Uthi uJesu hamba nama ngikulahle. Wena usithathaphi isibindi sokulahla abantu? Usithathaphi isibindi sokujaja abantu? Usithathaphi isibindi sokuhlulela abantu? Lithi iBhayibheli lami, ningahluleli ukuba ningahlulelwa. Usithathaphi wena isibindi sokuhlulela? Usayini agreement noSathane ukuthi esihogweni wena? Pho ufunani entabeni endlu kaJehova? Pho ufunani ekhaya lezwi? Ngoba ngabe uyaphuma uhambe esihogweni ngoba uzosiphazamisa thina esifuna ukuya ezulwini. Sifuna ukuya ezulwini thina. Musuke usiphazamisa, musuke uba izambane elibolileyo phakathi kwamazambane aphilayo, ngoba azogcina sebolile nawo. Ingakho-ke abenza lezi zinto uNkulunkulu ebaqalekisa. Uqalekisa uJesu umkhiwane lapho efuna isithelo engasifuni. Lapho kufuneka isithelo kuwe singekho, you will be cursed. Uzoqalekiswa kuze koshaya inzwaneni zakho, noma yini oyithintayo iqalekiswe. Ngakho balekela isiqalekiso. Qaphela ukuthi uzwa kanjani. Sikhuluma ngalelo verse elithi, ngakho-ke anobheka ukuba nizwa kanjani. Qaphela ukuthi ulalela kanjani izwi likaNkulunkulu. Qaphela, ngalilaleli ngenyama, lilalele ngomoya ukuze uhambe ngomoya. Lithi ngakho anobheka ukuba nizwa kanjani, ngokuba yilona loyo nakho uyakuphiwa. Onakho wenzani wena? Yini onayo? Uyophiwa phela uma unalokho okufunwa izulu. Uma unokaSathane ayikho into yophiwa yona. Ukuba yilona loyo nakho uyakuphiwa, kepha lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho athi unakho. Uzokumukwa nalokho othi unakho. Bhekisisa ukuthi uzwa kanjani. Qaphela ukuthi uzwa kanjani. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Ngibuka ukuthi asifike emaphethelweni ale nkonzo, ngiguqe ngithandaze bese ngiphinda ngigcizelela ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyamthanda uJesu, wangithenga ngegazi lakhe. Ngiyamthanda uNkulunkulu Baba ngoba athumela indodana yakhe. Ngiyamthanda uMoya oNgcwele ngoba nokuba ngiyakhuluma nokuba ngiyaphila, ingoba uphila la kimi. Ngimbone ihlanza inhliziyo yami. Ngimbone engihola ngeso lakhe. Siyambonga uNkulunkulu. Isidlo sasemini sanamhlanje sosuku sikamoya siphela la. uNkulunkulu akubusise. Ziyavunywa izono, uyavunywa uJesu ukuze ungene ezulwini. Thandaza uRoma 10 verse 9. uNkulunkulu uzokubusisa. uNkulunkulu akubiyele, akugcine, akulondoloze, angalahlekelwa uwe ukuze ungene ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. Masiguqe sithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyakudumisa ngakho konke osenzele khona. Dumo lonke lungolwakho, lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami onomusa ube kanye nathi. Ngiyacela uNkulunkulu wami onomusa usifihle. Silondoloze Nkosi kuze kube usuku esingena ngalezulwini. Angisho ukuthi usilondoloze sihlale isikhathi eside emhlabeni.
emhlabeni asihlale njengokwentando yakho, kodwa silondoloze size singene ekhaya ezulwini. Siyabonga ngakho konke okuhle senzele khona. Dumo lonke lungolwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Akekho ufana naye, akekho njengaye. Baba uNsibande, siyavalelisa. I'm signing off. uNkulunkulu abe nawe, zilondoloze, zigcine uze ungene ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi.